Bigzulu usencoma umfana wendidane ngobe ngalele lapho ngamukele kule emakhaya kweSimanzonzo bokuthulela khona indawo zaMaskand ehlabahlosile neFenskand mbule emakhaya ke Bigzulu usemncomile ngempela umfana wendidane ushilo ngempela Bigzulu ukuthi cha uyalizwa ngempela ikhono uthi ngokwakhe esamuzwa ingoma oqala uthi wayitshena ukuthi lo mfana lo akuyena ocula la kodwa ubabakhe uthe kodwa maselalela ingoma eziningi zalo mfana uyazwa ngempela ukuthi cha ikhono ngempela wakwazi ukuthi elithole kwangafana nokuthi umfundisi akamzala omunye umfundisi uthi uzwile ngempela ukuthi cha ngempela umfana wendidane waphuma nayo ke ufuzo kubaba wakhe ngokuba igagu ngempela ke usematheni ngempela ke yena uSiphe wakagcwetshwa njengoba esengumphathi wamageza amahle kuzokhumuleka ngempela uthi leli qembu kade liphethe uPotso osephume ibhodo lakhe kwasala lo mfana wendidane njengoba vele leli qembu kade liphethe ubaba wakhe umtshengiseni umfowagcwetshwa mbuyele emakhaya ke nathi video lapho khona uBigzulu emncoma umfana wendidane mbuyele emakhaya ke ake hlangane comment section sizwe ukuthi lolu daba ngabe wena ulibona kanjani siyabonga wakhuphuka njengendidane manje wathi no wakhuphuka kodwa emnyozi yakuza phala ubujuzi abantu baphuma etohweni ukhuphula ushuni ukhuphuka yes yes amazi asho umnyuzi masethe ushaya ushuni kunento esifuna unzwisa yona la hey akaze kufanele kanje kunento efana leyo hawu ngo akusiwunco njengalokho kwalomfana noyisi hawu uyazi ngidibane naye lo mfana namhlanje lapha kaMayimaye kweza kimi lapha lokho mfana kweza sakhuluma nje ngakubona futhi ukuthi hey kufuzileke lokho akusiukufuzuyise kanje hayi yangawe hey ngifuna unzwisa something at least ibani u1000 noma 1005 ngifuna ukunzwisa something akusi ukufana nobaba lokho ule njengoba bakho ngqo ukhulumiso kwababakho ngqo hayibo hayi lo mfana lo yana ngifuna unzwisa bafowethu ngifuna unzwisa umfana kaNdidane umfana kaMtshengiseni ngihlangane naye namhlanje hey ngathenga iCD lakhe ke ngihlangane naye ngathenga iCD lakhe umfana omncane ukufaka isupport washo naye futhi ukuthi hayi usuyozwela futhi omdala usuyosho wena okuningi mina ngeke ngize ngikukhuluma uthe babzulu yebo hayi kahle futhi usho njalo okay uthe babzulu wathi babuzulu hayi usuyozwela wena ngeke ngikhuluma okuningi ngicela nizwe le ngoma le ubabakhe ngqo awushaw play manje Seshela ngubale nhlangene seshela